namaste lotshani ndimadekwana Stella Vista ethadla sanibonani bantu bakwaZulu-Natal saphinde sangena singasaqali sigadla sigiya singena kwaZulu-Natal sila namhlanje eNewcastle bathi ke Osizweni lapho ke sifike khona ngeinkani angihambi ke ngedwa njengemihla niyazi nani ngihlale ngiphethe ke bangichazele kakhulu esobantu mabethi ugirl kodwa ke ngihamba nayo uNgqongqoshe ngempela phathisa noMnyango wezeMpilo khona la kwaZulu-Natal angithathe lethuba ngimbingelela ngithi sawubona Dumelo ngiyabingelela Ntokozo ngibingelele kubalaleli emakhaya ngibingelele kubabukeli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms zethu ngithi hey tada uhlelo lokho kulifike ngeinkani empela nje ubuyibonela ke sibhedlela sikhulu la kodwa ke ngaphambi koba nakhona ke ngithi ngizoqala ikhona nensizwa ke siye sithi masamba esiyi-ambassador yethu la kwa health esamba naye ke bathi into encane engathi waqala ke ucula semncane kwathi into encane usemdala ke manje sengathi beyakupropose ukuthi akeke be into endala manje absolutely awusibingela lento encane ngibingelele Ntokozo ngibingelele nababukeli emakhaya ngizobingelela ngithi uMnyango wezeMpilo kwaZulu-Natal ngiwucoma upapa legalagwana mama Nomagugu ngwethulela isiqhoko lethimba lakho ngokusebenza ngokuyikhandla hey yathemba emakhaya bashaya isihlombe manje kuduma ihlombe bayayinwaya eNgqongqoshe mhlawumbe awuqala usibeke ukuthi sizokwenzani la ngoba sihamba nawo into encane sethu ukugcoba uphaphe legwalagwala siyabingelela kakhulu Ntokozo sijabule kakhulu ukuthi into encane abe nathi ngeke ngabona lapha ku Facebook kuthiwa usizwe ubani losizwe ngoba mina ngazi into encane nasekonto awu uyena lo ngimaziyo usizwe absolutely usenzo not usizwe usenzo so siyajabula kakhulu ukuthi unathi namhlanje la Osizweni namhlanje Ntokozo silethe isibhedlela kubantu silethe uyazi ke ukuthi kunalolu hlelo lethu esilihambisa iprovince yonke senzela ukuthi ama services swasondeze emphakathini lokho ke size ngakho namhlanje sinodokotela bamehlo absolutely dokotela bamazinyo odokotela bamahlala khona abamadolo yonke into ikhona yonke nje into esikwazi ukuyikhipha esibhedlela siyikhiphile silethe la absolutely into engikhohle ukuqala ngayo ke wentokozo izolo not izolo ngolesibili bengilapha enkosini yakwaNdebele kwaCeza inkosi ke yakwaNdebele besiyokhuluma siyothula uhlelo esizoba nalo lokugubha ukudlula emhlabeni kwesino ukukhothama kwesilo sasosuthu inkosi isilo uDinizulu sayihlela kahle ke saxoxa kahle kodwa sithola hlangane laphana nobaba uKhumalo uMntungwa uthi uMntungwa alikho usuku oludlulayo engalilalelanga lolu hlelo laka absolutely wathi manje ngeke angikwazi ukufika la uhlelweni ngingamention ngiyabingelela ke lapha kuMntungwa ukuthi hayi absolutely uyajabula kakhulu ukuthi uhlelo uyalilalela usuku nosuku absolutely nakhona lapha Ngqongqoshe sesivinjwe inqwaba yabantu la esikhona ko Blaubush la Osizweni bathi ku 1 KZN ke balibuka umihla namalanga bakithi izolo ke besisenkosini yakwaMandlakazi absolutely inkosi yakwaMandlakazi ke le kaNongoma nakhona kuthiwa hayi ke ku absolutely simlalela usuku nosuku siyajabulela ke lokho kakhulu ngoba kusho ukuthi uhlelo lwethu liyafika emphakathini okusho ukuthi nemleyalezo esifuna ukuhambisa emphakathini wezeMpilo uyafika siyabonga kakhulu siyacela abantu baqhubeke basilalele hayi uyabona ke ukuthi angisukume ngigiyeke ngoba ngiyakhumbula Ngqongqoshe uthi ngicela ukuthi ke sibe nendlela esizofinyelela ngayo kubantu besizwe besemakhaya kungadingeka ukuthi beze kuthini basizwe futhi ngelanguage abakwazi ukuyi-understand ngoba abanye abantu abadala ezinye izinto ziyabahlupha ngoba udokotela ekhuluma isingisi ebese ngasezwanga kahle ukuthi ithini lento uma sebuyela ekhaya uzwe halfway information enyakayizwanga kanti la besibaletha la bachaza izinto ngolumi esul-understandayo so iyangichaza kakhulu le ngoba uzuthi omunye namhlanje nayi lensizwa lena ngiyezwa kuthiwa bayakusukela bahlale bekubiza ngodokotela ungaphiki mfana wami wena udokotela wethu wena cha bayayivuma bathi hayi ngingayiphiki kakhulu leyo mbondo absolutely cha ziyajabulisa lezi indaba Ngqongqoshe ngiyazi ukuthi njoba sila uhlelo lolu abantu asebelithakasela kakhulu njoba ukubona namhlanje sisakazela kulo bukhoma isibhedlela kubantu ithini lento yesibhedlela mase sifike kubo kubantu
Ntokozo uma silethe isibhedlela kubantu sisuke silethe onke ama services okwazi ukwakhipha esibhedlela siwasondeze emphakathini. Umphakathi uyazi ukuthi uma ngabe uye esibhedlela yebo ibhedlela sizakhile, ama clinic siwakhile kodwa akuwona wonke umuntu osondelene nawo ama clinic and okwamanje uhulumeni akanayo imali eyanele yokuthi angakha ama clinic kuzo zonke indawo abeseduze nathi. So uhulumeni ke ukhongolose wase wathatha isinqumo sokuthi laba abathunywe kuhulumeni abakhe uhlelo lokusondeza ezeMpilo eduze komphakathi. So sase sesiqhamuka nalolu hlelo ke sithi isibhedlela kubantu. Uma size lana siqokwe wona ukhongolose njalo sisuke siletha yonke into esikwazi ukuyikhipha. Uyabona nje into eshodayo lana ukuthi sibe nama operating theatres ngoba phela ukwazi ukwakhipha wona adinga indawo ehlanzekile. So sinodokotela abamehlo, odokotela bamazinyo, sinama dokotela bamathambo, sinodokotela bamahlala khona, odokotela abansuku zonke. Siyasonga la Ntokozo. Kodwa kuhlinza lokho uma ukulandela kahle. Ukusonga ukuhlinza kuyenziwa. Siyasonga khona lana sinemoto esokayo akuthathi more than 15 minutes umuntu eseyahamba. Sirana ama test wonke sikwazi ukwarana la HIV siyenza, uBP, ushukela, iPap smear okuyiyona yona abantu besifazane esithi abahambe bayiteste njalo emva kweminyaka emibili emithathu ukuze umdlavuza lo wesibeletho kuzotholakala ukuthi ukhona yini noma ukho sikwazi ukusheshe siwulaphe. Siyakwazi ukuyitestela la. Sinane mobile ye-X-ray Ntokozo phezulu kwalokho esihamba nayo siyilethe la. So literally almost yonke into esikwazi ukuyikhipha esibhedlela siyayikhipha. Into enhleke ngalolu hlelo ukuthi akuthiwa uzoya kudokotela wamazinyo kuphela. Ungena nje kudokotela wamazinyo na ufuna wamehlo uphinde ungene kwamehlo uphinde ungene kwamadolo. Ubahambe bonke odokotela ngokuthanda kwakho. So into esijabulisayo ukuthi nabantu bakithi bayajabulela lolu hlelo. Njengoba ubonile ke ukuthi bagcwele kangakanani namanje sesacela ukuthi abahlale ethendeni ukuze bangashiswa ilanga ngoba abantu abadala bazoshiswa ilanga babe dehydrated bawele phansi. So sesibacelile ke sibalande ethendeni sibamikise lapha abafisa ukuyakhona. Nabo bemusho nangezithakazelo bedlula ngendlela bayamemeza umpembe kaloku ukuthi yabona ke manje bazongqoshisa wamnangaze ngisho lento sebeyayisho bona emoyeni. Empela lokuthwayo injalo. Cha Ngqongqoshe ake ngithatha amambala lapha kwi-Facebook page ngoba ngiyazi ukuthi bayangena abanye abancomayo. Ngqongqoshe bayacela kodwa bathi bacela nje lube lodwa usuku enyangeni la ozokungene khona ukuthi ake beneke laba abangenzi kahle. Manje ngithe sizoyicela kuwe leyo asikwazi ukuvele sibhadlaze. Ngiyavumelana nabo Ntokozo ngoba kufuna phela silungise zonke indawo. Nakukuhle sibonge nalokho ku-wrong sikulungise. So haya silenze uzolithola usuku mhlambe kenyangeni sithi ake ningenele laba hayi kodwa kuyokonakala kuba uqala ngami inkosi bethi nje lapho uzenza udokotela wena ohlelweni bese kuyonakala kuxoshwe mina kuqala. Cha ulapha yana uDudu Ngcobo uthi ke danko ecaluza clinic usister Cekwayo babili ngikhohlwe isibongo somunye lapha eGrace nase Harry Gwala POPD eGrace eWard kwave besiphatha kahle lapho kusho uDudu Ngcobo ngehle ke Jubane ngiyakubonga boss Hlongwane uthi sibonga kwistaff sase King George Hospital sikwe-Dinizulu Hospital ngokusihlenga usisi wami olimele engozini yemoto mhla ka-16 December ne-operation ye-spinal cord yahamba ngenkulu impumelo. Siyabonga Hlongwane family, siyanibonga kakhulu. Bese ngehla ngejubane ngelapha kuTimothy udube lenkunzi uthi mina ngicela ukuphakamisa unompilo kwase-clinic oKwebede noma oHwebede uyasihambela emakhaya azobheka ukuthi amaphilisi asekhona yini. Igama lakhe uLondi Khuzwayo halala Londi Khuzwayo eMkhomazi lana eMandeni. Bese ngicela la kuNgqongqoshe angikhulumele ngithole igrant yokugula. Awunanga sefaka nezicelo la uyampintsha uthi ucela umsena kaSwasa ayakwazi ukuyothola igrant yokugula uTimothy edube lenkunzi. So lokho sibathatha ke abanye Ngqongqoshe eziprogram ihamba kodwa ngiyajabula Ngqongqoshe uthi wathi mawuthi uzoya emphakathini wawusuthi uzoba nama ambassadors ozothanda uma uhamba nawo sikwazi ukuthi sigadle ngemessage leya kaHealth ngoba abanye abantu bayizwa kangcono imessage eqhamuke ngento encane. Abanye bethi ngizwa kangcono uma iqhamuke ngobrand obangihlale ngembona ku-TV. Abanye bethi lento yama ambassadors ke sisazoxoxa naye iambassador into encane ithini umsuka wayo wawuthini.
umsuka wayo Ntokozo uqale kakhulukazi ngesikhathi seCovid. Absolutely. Lapho esasidinga abantu esasizosebenza nabo. Yes. Umfowethu uSenzo ke uwomunye wabantu abafika kuthina singakaze size siyakhokha noma senzani. Umama uHlengiwe, uBrenda, baningana bathi cha njengoba sinale nkinga yeCovid bayafisa ukusebenza noMnyango wezeMpilo. Yini abangayenza ukusiza kulesimo esibhekene naso. Sakujabulela kakhulu ke lokho ukuthi hawo kunabantu kanti abaphila ngalendlela yokuthi bathi noma engakhokhelwanga lutho usafuna ukuzosebenza nje aqwashisa umphakathi kakhulukazi ngalesa sikhathi ngoba umphakathi ungaphumi kwakufuna sikwazi ukuthola indlela yokufinyelela kubona bengaphumanga. So siqale lapho ke indaba yethu nama ambassadors sasiyabona ukuthi hayi isebenzile ngesikhathi seCovid. Asingabe sayidedela ke asibasebenzise sikwazi ukuthi sidlulise imiyalezo eminingi. Umuntu encane nje uyambona ukuthi umuntu omncane ngokwe-age kulula ukuthi abantu abasha uma ekhuluma yena bayilalele into futhi uzoyikhuluma ngolimi aziyo ukuthi abantu abasha baxoxa ngalo. Mina ngikhuluma njengomuntu omdala ngithi beze bacabanga ukuthi imidlalo mama lona le olady leli linjani. Umuntu encane abeze ucabanga ukuthi time yabona untanga wabo kodwa abanakho ukuthi say stereo olady abakami ongisebenzisa stereo kambi but kubalekile ukuthi umuntu ongangabo akwazi ukuthi ba relate. Udadewe umuntu ofana nodadewethu uHlengiwe abantu abalingana naye abantu abakhonza naye uBrenda uyabona kuBrenda umuntu omuhle nje umuntu olapha estage uya relate to abantu abaningi. So i-language i-communication Ntokozo is about ukuthi usho something abantu bayizwe. Uma uyikhuluma kodwa uyikhuluma ngelanguage enga-understandanga kusho ukuthi awucommunicate. So kuyasiza ke ukuba nama-ambassadors ukuthi izinto esifisa zifike emphakathini bayakwazi bona ukuthi basisize ukuthi ifinyelele ngale ndlela esifisa zifinyelele ngazo. Khona okwathi ke ngixoxa naye wathi ukuthi mawuthola ithuba uxoxa nonto oncane nokhuzana oba nabo khuzane siyaba nabo la ukungibuzele kubona oba masixoxa nabo bayaxoxa nje sobona ukuthi kwenzakalani masebecula masethi hani nena nene kusuka sekushone kodwa ke nangu ke uzoyiphendulela yena namhlanje uthi uzwile masecula uthi kuyashintsha kodwa manje ngizothaka ababingelele bazozwa ukuthi hayi iyagadla lensizwa ayidlali mfowethu sikubingelele lo hlela awubatshathi ubani akabani uzisho na ngisho nezibongo zakho. Mina kusazi ngakwazi ukuthi isibongo eGreat Town kodwa ke la emculweni bangibiza into encane. Ngiyaye ngingathandi ukuyibonga ngoba ibongo ziyaqhatha ngapha kumaskani kuba uzubhekise koba nobane ngangena nje ngalendlela yasesontweni yokuthi laba baphila kahle bangazwani nochubo babe ngakulolayini. Yiko sinakubona uhlala uvela lapho usuqhushuluza ushaya kwenzani. Yebo ngoba nje ngakhetha ukuthi engibafice emculweni obhuti nosisi abeze emva kwami befisa ukungihlonipha mhlawumbe nami ngese ngikwenzile bazongihlonipha but ngeke ngize ngibaphoqa kodwa nje ukuhlonipha wonke umuntu omdala nomncane kubeka siye phambili nempilo. Lensizwa lengibuzayo mfowethu ngoba usuyithi usukhona angikwazi ukuniphendulela. Kuthiwa kwenzakalani kuko nemasixoxa ukuthi yezwa nje hayi ngesilonto mase sicula ke kwenzakalani kushintshapi. Hayi ukhuluma ngendlela ozalwe ngayo. Uyabo bese mawucula usukusebenzisa ama notes. Uyabo so la ikhulume nawe kama notes emculweni kunama notes. Kodwa ikhona insizwe engayisebenza nayo lapha iyayishaya isoprano mayikhuluma. Yayinganywe sanibonani bese uthola angithi uzothola ukuthi kodwa ke mhlawumbe uzalwe nesoprano yakhe mawusuthi akayisebenzise ngapha emanothini ingakhiphi lokho kufunekayo. Mfethu sikubonile njengoba esho uNgqongqoshe nafika kunzima sigijima ku-COVID nayibamba impi nathi ama-messages nalokhu nwadlulisa abanizwa abantu namanje siyakubona usalokhu uyahambela nathi uyagqugquzela abantu ukuthi abatheste ithini i-message njengamanje oyiphathele abantu nje KwaZulu-Natal njengoba sisesibhedlela la. Ngizoqala ngibongele nje abantu bakithi kuqala eSouth Africa nabakithi eKZN ngokuba nohulumeni okanje okwazi ukuya kubona kungabi ukuthi kufanele bona baze baye kuye noma bamcike thina kudala sasazi ukuthi nje makuthiwa kunoNgqongqoshe kukhulunywa ngoNgqongqoshe ngomongameli umuntu ongeke uzumbona yabo ongeke uzumfice ehleli kanjena abantu beshithakazela nje ukubabona bezishobedlula yabo so okusho khona ukuthi abantu abaphila kulesikhathi banenhlanhla enkulu yokuthi kuthathwa abantu abasuka emakhaya abakwazi ukuhlupheka komuntu omnyama basebeza kubona uyabo so lana lokhu okwenzeka la nokuba khona kwami la kuwubufakazi bokuthi yonke into yenziwa la iqiniso. Mina mangiqala ngo2020 ngesikhathi seCovid safaka ivaccine thina abantu abaningi ivaccine bebeyikhuluma kabi ukuthi after 2 years
uyashona after 2 years nakho sila i-vaccine iyaqala kuthini okusho ukuthi yonke into enziwa la iqiniso umuntu angalaleli into ayizwa ngabantu ngaphandle bakutshela ukuthi hawu mewaya lapha wafika wenza ukuthi uzobuya nenkinga nakho siyaphila asikaze sibe nankinga kodwa sathatha i-vaccine sababo oqala abathatha i-vaccine sase sayiphinda kabili okukhomba ukuthi yonke into enziwa la iqiniso thina ke masikhula eclinics asinqena nokuya ngoba kuyagcwala eclinic manje uyabona ukuthi kuthiwa nje la eNewcastle uzofika ungene wonke umnyango ufunayo ngosuku olodwa akunalayini akunalutho omunye mesangena ku-BP ungena ngapha kushukela omunye mengena emehlweni uyangena ngapha emazinyweni so leyo nto leyo inhle kakhulu and siyabonga sengathi umnyango ungaqhubeka uyenze njalo Ngqongqoshe ungichaza mayisethi uthanda lo hulumeni wakho uyazi ngivele ukuthi itsha kimi ngoba phela nami ngathi uyangifaka ngoba ngathi nami ngicashe kulo hulumeni wakho absolutely. Lo siyabonga into encane uyangikhumbuza nje ukuthi enye yama programs yokuqala esasiyenza naye sasishaya door to door eDumbe siyokhulumisa abantu ngevaccination sibaxenxe ukuthi abahambe bayo vaccinate so uyabona ukuthi leyo partnership ihamba indlela ende ngempela ngiyajabula ukuthi aphinde akuveze ukuthi he was one of the first people ababe vaccinated ngoba ngempela kwakunenkinga and uma sixoxa nabo njengama ambassadors kwayibona abasho ukuthi hayi komandina kuqala so that sikwazi ukuthi siyokhuluma into esiyazi namanga honest Ngqongqoshe ngangisaba kodwa zathi mase ingena insizwa hayi asingenela kusena wangena nawe ungena singena kanjani so kwasiza kakhulu lokho Ntokozo ngaleso sikhathi ngoba kwenza abantu babone nabo ukuthi kahle lento yenziwayo into ezosiza bona ngiyayithanda nane message ayishoyo ukuthi abantu abangalaleli izinto ikakhulukazi nakufika nakungena entweni zezempilo abangalaleli into eqoqa emgaqweni hamba uye khona uyothola information ngoba abantu bangakhuluma noma yini ungazi ukuthi bayithathaphi kulula ke yabona South Africa nje khona into yonke into ijoke eSouth Africa uvela uthola abantu nje bekhuluma izinto ku social media umuntu avela ayiqhamukele nje nento ayicreative ihambi ibhebhetheke ubona ukuthi ayibona ngathi sekuyinto yangempela kanti umuntu oyedwa nje ohlale wazenze wayikhulumela leyo nto ugcina nawe usuyikholwa futhi kunjalo absolutely nencane mfowethu sengizokudedela njengamanje mhlambe ngike ngambona Ngqongqoshe einsukwini ehamba ne-team yekhwaya bashaya isixoxo la KwaZulu-Natal bawina basibuyela ne-million amazi leli million ulifihle kuba ngizaba ngiyalibheka behamba namabhubesi hawu awusihlebele mfowethu ninibele ngakuphi imiliyoni umuntu azame nje ke noma ke asondele ngakhona phela futhi bama millionaires ngoba senama millionaires ke awusithi fahla ngento yamabhubesi ngisengingayichaza lento kaningi ukuthi into enkinga ngithi lapha kumabhubesi ngisebenza nabantu abaqhamuka endaweni ezihlukene baqede 3 months behlele eGoli abanye baphelwa imisebenzi nani so thema ifika le mali kwathiwa abahlukaniselane bonke so yagcina iphesha lapho abese besayile khona ngemumva kodwa ke into engizama ukuyenza ukuze mhlawumbe bakwazi ukuqhubeka baphile ngoba bese bephelwe imisebenzi netalent labo likwazi ukubaphilisa ngizama indlela ukuthi ngibafake studio ba record umsebenzi wabo ukuze mhlawumbe bekwazi ukubizwa lapho nalapho bakwazi ukuthi baqhubeke basebenze ngoba abanye angeke besayithola imisebenzi balahlekele abanye ke nje angeke besayithola nomsebenzi ngoba siphila esikhathini la nemsebenzi engatholakala khona kalula so ke italent malikwazi ukungiphilisa mina nginethemba lokuthi nabo mhlawumbe la beqale khona kuyokwazi bagcine ngelanga bephila ngalo sibonga kakhulu into encane mfowethu senifisela konke okuhle nifisela kona namabhubesi futhi ufuna siwameme amabhubesi maphisa kwenye inhlelo zethu befika bezothi inotel shower lapha Ngqongqoshe yazi ngisho behle emotweni ngiyehla hayi liyashawina sibonga kakhulu mfuka baba asibonge nje nakuwe Ntokozo Ntokozo ke uyena umuntu esesenzela kwakhe zonke izinto sesivele simfolele nje sithi ayihamba mfowethu ushawa umoya sizothatha umuzi senza noma yini sibonga ukuthi asivulele nje isandla kanjalo ngoba kusukela siriyeza sizobuyela kwi-final sasihleli nje khona kwapho Ntokozo ngiqala ukuyibona niya kwi-final ngiyawubona ukuthi ngeke nomuzi ngiyakwazi ngiyamfela weNtokozo uhlanganaphi namabhubesi wena manje uthi hayi ngani Ngqongqoshe ngiyawazi phela nomuzi ake kuphike kahle siyabona so ke angithi yabona izo zonke izinto lezo ezithi kuyafana ukuthi uDepartment of Health osisizile ngoba ukupha yena isinkwa yena udlulisela kwabanye abantu uyabona lapha noma singafika ebusuku
sithi ayishawa umoya mfethu siyawusebenzisa manje siyangena sadinga nokuthi afike umamtshala nivulele la afike ebusuku acule la emasipala kube mnandi siyabonga kakhulu ithuba mfethu ehlala usinika lona masihambela nje endaweni usigqugquzelela abantu besebenzise kakhulu iy'nhlelo zezempilo. Siyabonga kubalulekile kakhulu ukusebenzisa ezempilo ngoba impilo iyanakekelwa, impilo iyodwa ayikho enye, sinempilo nje eyodwa. So kubalulekile ukuhlala uvakashele ukuyocheck izinto ukuze wazi ukuthi mawukuthi unazo ezinye udla izinto ezokwenza ukuthi uphile isikhathi eside nazo. Uma ukuthi awunazo uthola ulwazi lokuthi uzuyivikela ukuthi ungakutholi ukuthi nokuthi kwenziwa njalo. So kubalulekile ukuthi umuntu ayinakekele impilo yakhe ayibheke ngoba iyodwa impilo ayikenya ayinasiphela ayinalutho. Absolutely. Bengizothi awusiphindelele le avesi mayengakubona ukuthi hayi uzodinga amanzi okuphuza qala lelo shayelelo ungena. uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali ngiuchama uphaphe lwegalagala mama uNomagugu ngwethulela isiqhoko ngethimba lakho ngokusebenza ngokuyikhandla. Akudumisandla dumihlombe lapha emakhaya. Kuleli viki leli lomhla ka6 kuya kumhla ka10 kuFebruary ila isike siqhuquzela abantu kakhulu ngezifo eziphathelene nocansi. Nekuyinto ke ngazi sihlale sikhuluma njalo kulolu hlelo. Ukhona nomfowethu esimphethe namhlanje ozoyikhulumisa indaba. Kodwa nje kungathini mhlambe umlayezo omfishane nje ovela kuNgqongqoshe ngaphansi kwaleso sigaba. Siyabonga kakhulu ukuthi umfowethu abe khona azolukhuluma lolu daba. Lolu daba into ekufuna sihlale siyikhulume ngaso sonke isikhathi. Nezingane zethu nabantu abasha nabo bonke nje abantu aba-active. Uyabona ke udaba lokuxoxa kanjena luba udaba olungekho comfortable kakhulukazi kubazali nezingane. So kusiphoqa ukuthi thina ke njengabantu abasemnyangweni wezempilo singenelele sikwazi ukuthi siyikhulume indaba sikwazi ukuthi sixoxe. Kodwa siyabancenga nabazali ukuthi abayithole indlela yokuxoxa nezingane kakhulukazi laba bama teenagers nabasebancane ngalezi indaba ngoba kungcono ukuthi ingane izwe indaba kuwena mzali ekhaya noma kuwena guardian ekhaya kunokuthi athole udaba emgwaqweni. Izinto abayithola emgwaqweni azivamile ukuthi zibe yiqiniso ngempela. Kungcono ke na kuba uwena onikeza ingane information. Noma ngabe kunzima kangakanani ngiyazi ukuthi ku uncomfortable nginamantombazana amabili ntombozo. Kodwa kwangiphoqa ukuthi nami ngesinye isikhathi ngike ngifike ekutheni hayi sekufikile manje ukuthi ngikhulume nabo. So ngiyazi ukuthi kubazali kuyaye kube nzima kodwa ngiyafuna ngelinye ilanga sigqunyamathe nje. Yebo. Noma kuthiwa uyakhuluma ke nayo izingane ungayibheki ubhekele eceleni ibe ngapha emva kwakho kodwa ukhulume ke uyisho into ofuna ukuyisho. Kodwa nasikhuluma nazo futhi ingane asiyithethisi ukuthi hey yeka abafana yabona sisondele abafana cha uxoxa kahle ukuthi cha izinto ezinje zisho ukuthi na ubona ukuthi awukwazi ngempela ukuyibheka ingane impela iba sesinkini ugeza izitsha noma upheke la estofini ibe semva kwakhe ingane uyikhulume nje indaba uyikhulume izobe ikulalela ukuthi ayikubone ebusweni nayo futhi izobe ithukile na ungajwayelanga ukuyikhuluma izobe imangela ukuthi uthini umama kodwa lento oyisho izoyizwa. So esikucelayo ukuthi abazali abayithole indlela yokukhuluma into eyenza ukuthi kuphoqakala into okoza ukuthi ukukhuluma abazali manje nezingane ngoba mandulo kwakunamaqhikiza. Amaqhikiza iyona ayexoxisa izintombi zingakathombi sazothomba seyithombile zixoxe nje zonke lezi ndaba. Awasekho ke amaqhikiza manje unfortunately isikhathi esiphila kusona ilesi sethu sokuthi sekukhona thina sekufuna ke sithathe lowo msebenzi ke manje siwenze. Ke ngigijima ngejubane ngelapha eMajuba district uLwandle usemoyeni Lwandle. Sikhona mfowethu kunjani lapha eMajuba kuyaphileka? Kuyaphileka nkosiyami ukushisa nje kodwa ke liyabhubha. Ukuphi nawo eMajuba wena? Ukuphi nendawo? Aba Park. Okay. Hayi nangu uNgqongqoshe mfowethu awulibeka udaba. Alright, ngifuna ukubuza ngoNgqongqoshe ngizothenga emfundo indaba yokuvaccinator osubhusta ngathanda umlayezo wokuthi ayathubuza ngifuna ukubuza ukuthi how many times ubhuste bese kuba namabhutha angakasebenzi nokuthi
if ungaqhubeki ngawo amabhuku nawamanye any dangers mhlawumbe ongababona. Okay, mangithi ngikuthola kahle ngathi uthi indaba yokubooster le mangaka ama-booster kufanele umuntu abooste ngawo nanokuthi ke mawusuboostile ugcina ungaqedelanga ngalendlela ekubhekeleke ngayo bukhona nobungozi okulapha. Hayi ke ukuthole kahle uNgqongqoshe. Lalela emoyeni ke mfowethu uzobe sebuya impendulo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu ngombuzo kumfowethu. Remember ukuthi i-booster yafika i-vaccine kuyinto entsha. Yes. Base bathi ososcience ngoba i-vaccine noma ngabe yiphi iyayithathe iminyaka ewu10 to 15 years itestwa ubonakala ukuthi inamandla kangakanani kudinga ukuqiniswa kuphi nakho konke lokho. So kwase kubukwa ukuthi ngoba sesiphoqelekile ukuthi sithole i-vaccine manje siyisebenzise khona manje akube khona ke uhlelo lokuthi njalo emva kwenyanga ezu6 siyo booster so that amandla aleya vaccine uma ngabe sehlile i-booster iyafika ikhuphule ilekelele lokho. So besi booster ke kuma intervals ka 6 months kodwa ama vaccines wonke ngoba asemaningana ayahlukahluka i-time frame yakhona ke kufuneka ukuthi ubuze lapho ogome khona ukuthi eyakhe i-vaccine idinga ukubooster emva kwesikhathi esingakanani. Kodwa kubalekile nakhona ukubooster ngoba le vaccine esasigome ngayo ekuqaleni yayingenawo amandla yokuthi izolasta lifetime emzimbeni. So iyadinga uhlala uboost. Ngizocela mhlawumbe ubaba ukhabazela ukuthi ke asithathele inamba yakhe ukuze simtholele lozomxoxisa ngokumbuza ukuthi wawubooste ini wena ngoba nje bethu uNgqongqoshe ukuthi mawuwubooste lolu hlobo lolukuba nendlela ethi lokuvuselela kwakhona zehlukahlukene inhlobo ebese kwazi ukumyalela kahle ngokwalendlela yena ayebooste ngayo. Mhlawumbe uNgqongqoshe ngale kokuchitha isikhathi inyanga yezothando le ngeke silenzeke iphuthu ukuthi ngoba kuza neValentine nje maduze ize noma ngingayazi mina kahle kodwa ke ngifuna ukuthi nje uNgqongqoshe ubapha ama tip nje bakithi ukuthi ke ngoba nanizenza lezi zinto nani ngeyikhathi zenu ukuthi ke ubashaye ngama tip mina ngabanika itip yami ngathi ke ayimukelwanga kahle yezimbali ngibenzela ukuthi izimbali kube lula kwathi abayizwa kahle eyezimbali nangu siqwayi lapho ophongolo wesiqwayi usemoyeni sawubona kulukude ungaphakathi sanibona siqwayi uyaphila. Hayi ngimsefu manje ngimindele la uphongolo. Siyobonana ngomsombuluko. Noma nje ngithande ngibuze la kusethu Ntokozo. Ngabe inyongo ikhona lento ekuthiwa inyongo umuntu bese inyongo ngakusidele. Yebo. Ngabe ingenzeka yini inyongo idale izifo ezithelelanayo la njengomkhuhlane yenzeka yini ngoba ukusacishe lento nje ukuthi makuthiwa uphethwe inyongo omunye kuthiwa awulele uphelelwa amandla uphethwe inyongo omunye uyaphalaza omunye kwese kuthiwa uphethwe inyongo leyo nto leyo ukhuluma ngaleyo nto nje uyanqamuka kumfowethu manje uyanqamuka kodwa ngiyathemba nje uNgqongqoshe ukuthi umbuzo wakhe mase unqamulela umuntu ophethwe inyongo isifo esithelelanayo indesi lekwenyongo nanokuthi angayithola ngokuthi uphethwe inyongo sephethwe umkhuhlane bese ethelela abanye ilapho nje indaba bangeyilalela. Uyabona nje into umfowethu usiqwayi angibonisa yona ukuthi asikaze simbize udokotela ozochaza ukuthi ikhona yini inyongo njengoba sihlale siphuza ama-castor oil sakhula kanzima ugogo esibamba ngesandla phuzisa i-castor oil ifakwe ushukela kufakwe yebo yavele yakhuphuka ngayizwa i-castor oil la empinjeni kwathi nasekubonakala ukuthi sesihayiza kakhulu uma siphuzisa i-castor oil kwathi wasiphuzisa i-Brooklex kube nzima ke ukuthi uye kakhulu ucabanga ukuthi i-chocolate kanti lutho. So kufuna sibathole kodokotela bese sichazela lolu daba ngeviki elizayo sothi masise lapha nje ophongolo ngeviki elizayo uyobe sefika futhi nodokotela ozosichazela ngayo lento kulolu hlelo sizoyikhuluma indaba yenyongo ngeke kodwa ke inyongo loyo ayikwazi ukufakela isifo esithelelanayo ayikwazi kodwa ke odokotela sizobalanda bese sibalandela hayi ke bese kuValentine kuba iValentine usuku Ntokozo olazakhelwa nje
abantu bethi hayi ngalolu suku bafisa ukuthi kube khona usuku okuzobe kugujwa ukuthandana. Asazi noma abantu ababefuna ukusithengisela izinto yini noma abantu ababethanda ukuthi kuthandanwe ngempela. Usesuke wahamba into encane nantu uyawubuza lo mbuthi kwakungumantandana wokwenzani umathandana wokwenzani uthi into yafika nabe uyasola ukuthi yafika nabelungu lento ngoba befuna sixabane vele singabantu. Untandana wakho uyazi simlekile befuneka iphendule lenkulumo. Uthi uyayisolela nje behlelele nomantandana wokwenzani nabelungu befuna ukusixabanisa. Futhi uyamuzwa mayisha lento ukuthi isuka kude lento. So iValentine's Day ke usuku kuyekuthiwe usuku lwezithandani lapho okugujwa khona uthando, appreciate umuntu omthandayo. Mina ngeke ngikuthathe ngokuthi umuntu omthandayo not just uma nisebudlelaneni bokuthandana kodwa umuntu nje omthandayo, uma wakho, ubaba wakho, ingane zakho, asijwayele nje culture yokukhombisana ukuthi umuntu uyamthanda ngoba ingane zethu uma ikhula futhi zikhula zingazi ukuthi siyayithanda kuba khona uyabona nje mina uma wami Ntokozo uma ngeke ngafonela sakhuluma efonini ngangasho ekugcineni kwefoni nasengivalelisa ukuthi ngiyamthanda hayi kuyaxatshana hayibo kodwa akuxatshanwa ngoba engifundisa sengimdala wangijwayeza ngisemncane ukuthi uma sihlukana uyangitshela yena ukuthi uyangithanda. So nami ke nasengihlukana naye uyabona ukuthi iyaqhubeka wangijwayeza ngisemncane nami ngiyakwenza again nami ngiyakwenza einganeni zami. So lolo thando lolo einganeni lubalekile. So mina iValentine's Day ngiyaye ngithathe ngokuthi akube usuku lokuthi abantu nje bakhombisane ukuthi bayathandana. Not just abathandanayo bodwa neingane zethu sikwazi ukuyikhombisa nabazali bethu sikwazi ukubakhombisa uthando lo labasuke besikhombise lona sikhula. Abanye abantu bazokutshela ukuthi hayi abazali bona abazange bamkhombisa uthando. Uma ngabe umzali engazange akukhombisa uthando kungenzeka ukuthi wayengazi ukuthi kufuna ukukhombise kanjani. Mkhombise ke wena uthando ngoba wena usuyazi ukuthi kwenzeka kanjani. Kodwa kulaba ke abathandanayo siyafisa ukuthi lo lasuku bali enjoy kahle bal-enjoy bazivikele bal-enjoy babe ready for lona. Asifuni ke ukuthi ngo-October no-November kuvele sekuveke uValentine ngoba manje bekungahlelwanga yabona kanti ngosuku leValentine uNtokozo wafika newayini wafika nama-rose wafika ne-chocolate hayi kwase kuba khona uValentine. Mina yaziwa futhi ama-rose ami aqhamukapi wena wakho walanda ebathuneni uthi uNtokozo walanda ebathuneni ama-rose. So siyabacela ke abantu ukuthi abayigade bayivikele. Siyathanda ukuthi baye-enjoy iValentine's Day nathi sinethemba ukube nje bekulesihlanu iValentine's bebesithola bebeyobona sibapha ama-roses kwathi ngoba phela usuku lokwandisa uthando. Kodwa ke zivikeleni nibe responsible. Absolutely. Nangu Sakhile Xaba lapha eMnambithi somthatha abe ukugcina la emoyeni. Sakhile Xaba usemoyeni sawubona? Yebo ninjani? Siyaphila kwangathi niphila kakhulu eMnambithi. Hayi siphila kakhulu impela eMnambithi soshelini. Kuke kwavela isicelo kakhulu uNgqongqoshe bethi yena bayasicela ukuthi isibhedlela ke sifike nalapha eMnambithi. Bayasifisa kakhulu isibhedlela lapha eMnambithi. Kuthini okwakho ukubuza nangu uNgqongqoshe? Okay, uSakhile Xaba lo provincial organizer for people living with HIV la KwaZulu-Natal civil society. Absolutely. Ngine-complaint esiyidlulisa kuNdunankulu. Absolutely. Sathole kaningi la kuma-KZN ukuthi abantu aba-test positive bayaforcwa ukuthi bathathe i-treatment on the very same day betestile. Whilst ama-guidelines engakuvumeli loko ayesha ama-guidelines umuntu unelungelo lokuya within 7 days after testile because if umuntu momnikeza treatment manje etestile manje ethola ukuthi upositive lo muntu akekho ready ukuthi aqale i-treatment. Now if masibaforsa iqala inkinga ukuthi ifile lo to follow. So bengicela ukuthi uNgqongqoshe ayidlulise lento kubasebenzi ezempilo ukuthi asibamamusa kubaforsa abantu ukuthi baqale i-treatment uma bengekho ready. Hayi izwakela kahle Sakhile uzokuphendula emoyeni uNgqongqoshe. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. No siyabonga kubaba uXaba. Ngicabanga ukuthi okokuqala nje
kufuna sigcizelele iprinciple yokuthi akekho umuntu ophoqelekile ukuthatha treatment. Absolutely. Noma ngabe kwenzekeni, noma ngabe ukuphi, noma ngabe kunjani. Akekho umuntu ophoqelekile. Abasebenzi bezempilo into abangayenza ukuzama ukuchazela ukuthi kukusiza ngani ukuthi uthathe treatment, bazama ukukunxenxa ukuthi uyithathe, but they can't force you ukuthi uyithathe treatment. So uma ngabe umfowethu uxaba beneyindawo ezinjalo besho bebazi ukuthi in which areas ngcono basinikeze zona lezo ndawo so that sizokwazi ukuyingenelela sikwazi ukuthi siyilungise ngoba akufanele kube njalo. So isikushilo ke kodwa lokho siyazi ukuthi nabo ngicabanga ukuthi abafowethu bayazi ukuthi uhulumeni waqala uhlelo lokuthi uma ngabe utestwa, uma ngabe usu-ready, uyakwazi ukuthi si-initiate i-treatment ngaleso sikhathi. Kodwa kusuke kuwena okufuna usho ukuthi hayi ngiready ukuthi i-treatment ngayithatha. So lokho kukhona futhi lokho kuvumelekile kungenzeka uma kuwena oshoyo ukuthi hayi ngiready ngayithatha. Futhi okuyinto enhle. Okuyinto enhle ngoba kwenza ukuthi kungadelayisi i-treatment. Kodwa kufanele umuntu aphoqwe ukuthi athathe i-treatment. So uma besinikeza i-information sizoyilandelela. Lento icishe ifana nje ngqongqoshe nokuthi nami ngisasebenza la esibhedlela. Ukhona umuntu osuke engafuni ukudla. Kodwa kuze nimnike i-treatment kufuneke ayithole edlile. Nimcele nje kahle. Hayi sakumphoqa unimfowethu phela yidla ngoba izolimaza wena futhi i-treatment mawungadli. Hayi ukuthi uyamphoqa uthi akadle. Kodwa kuba khona uje mfowethu mawungawaqala manje lamaphilisi kungakusiza ngo1 2 3. Kodwa iyezwakala into kaMfowethu ngoba uthi yena ulwela amalungelo. Kodwa ke kuthi asiyithole indlela yokukhuluma nabo basinike information so sizokwazi ukulandelela. Sizoyithala inamba wabaqaba bese siyakwazi ukuxhumana naye sikwazi ukuthola iziphi lezi indawo ekuthiwa bayaphoqwa abantu ngoba impoqo ayifuneki. Kodwa ke ukumbonisa umuntu cha Mfowethu ukuze ulekeleleke kuyokusiza ukuthi ungene manje kwi-treatment alikho icala lapho. Ngqongqoshe ngizocela ke siye ngejubane lapho yami kumfowethu uBheki Nxumalo. Kodwa ngaphambi bangene kuyena ngiqala lapha kwi-Facebook page yoMnyango laseKwaZulu-Natal Department of Health la sesithole khona ke alabo abancoma abenze kahle sebecelile ngqongqoshe ukuthi bayacela ukuthi ngelinye iviki ke bethola iviki lokhu nje benanabule laba bangenzi ke kahle bona sesishilo ukuthi siyavuma sizolithola iviki sizoyiqala ngo-April ngenze bebelinyulungisa phela laba kade bona bakithi ngibanika ithuba akekho ozokona kule nyanga ezayo bakwethu bathiwa ziyakhala ngo-April evikini lokuqala lika-April sobe siqhuma isibhaxu kuzobe konakele. So-ke ngiyabathiphisa ngizobathiphisa nangeviki elizayo lungisa mawukuthi into zakho ayikalunga. Lapha kwi-Facebook page ke uThuli Dlalisa uthi ngibabaza eklinikhi yangakithi eDalton ngaphansi kwesifunda sasolunde ngithi nje phambili ngokusiphatha kahle niqhubeke njalo iyancomeka imisebenzi neyimpunga mhlophe clinic bathi baphethe kahle kakhulu abantu lapho. Mfowethu Nxumalo awusithatha usibeke ukuthi ubani okwabani wenzani la eMnyangweni wezeMpilo? Ngibingelele Mr Maphisa ngibingelele. Uvela ukhulume ngeShop Steward baphela ukhuluma ko yonke imisakazo emikhulu la KwaZulu-Natal. Shaye nje ngevoice lethe uqina ngoba ngeke kuthole kahle mawukuthi awumemezi. Ngibingelele Mnumzane Maphisa ngibingelele nakuNgqongqoshe wezeMpilo esifundazweni sakwaZulu-Natal nakubabukeli nabalaleli bemsakazo ngokuhlukahlukana kwayo. Absolutely. NginguBheki kwaNxumalo ngizalwa le eMkhanya kude endaweni yaseJozini. Ngisebenza eMajuba. Ziyazela manje. Liyaziyazela ugcobe kakhulu mfowethu. Ngisemnyangweni wezempilo la eMajuba. Ngisebenza as program manager wakwa-HIV and AIDS. Ngibheka kakhulukazi ukuvikeleka kwabantu ngokwesandulela ngculazi. Ngiphinde ngibheke no-men's health kusibheke khona impilo yamadoda aseMajuba. Absolutely. Kafushane ngingagcina lapho Mnumzane. Hayi ke sizwile ukuthi umhla ka6 kuya kumhla ka10 kule nyanga iviki la nisenqwashisa khona ukusenswa kwamakhondom izifo ebhekene nabantu besilisa nazonke into ezihlukahlukene. Yiziphi izifo abantu ekuyizona abareporta ngazo kakhulu kulezi insuku? Ikakhulukazi kulezi insuku ngizoqala ngaso nje isifo lesikade sikhuluma ngaso sika HIV. Absolutely. Namanje sisabathola abantu abasibathola ukuthi ba HIV positive ama cases asangena. Yize sizama ngayo yonke indlela ukuthi siwagweme ngoba sinezinto eziningi esizama ngazo ukuthi sivikele sinama condom njengoba usushilo. Sino PrEP siphinde sikhuthaza abantu ukuthi bengayibandakanyi ocansini nanokuthi ke beyihlole ngaphambi kokuba beyibandakanya ocansini. Yeah. Enye into umuntu uzoyibuza ukuthi iziphi into engingabona ngazo ukuthi ke sekungenzeka ukuthi impawu zocansi lezi isifo socansi lesengiphethe siyavuka phela uhlala uvuka ekseni uyazi na ukuthi kwenzeka ukuthi uyawuza umzimba wakho kodwa mase khonto izwayo ngayiphi le ngamele icishe ingichushisa ukuthi hey ngathi isifo socansi ke lesengiphethe manje iziphi impawu?
Impawu njengoba izifo zocansi ziyininganyana nje bengisakhulume ngo-HIV zikhona nalezi ezinye la khona uthola ukuthi mhlawumbe umuntu uzobona kuphuma into ewuketshezi lapha esithweni sangasese enephunga. Omunye-ke mhlambe ezwe kuba buhlungu esinyeni sizothola irash kube neyilonda omunye noma eyocansini kube buhlungu. So izona impawu ejwayelekile lezo-ke ikakhulukazi ngoba kubuyela nje nasembuzweni obuqale ngawo ukuthi mhlambe iziphi izifo esiyibona bayireporta kakhulu. Ikakhulukazi isifo lesi esiphatha kakhulu amadoda. Sisakhula kwakubizwa ukuthi drop la khona ezothi umuntu uma eyochama kuthi makuqala nje ezwe ngathi kuyashisa umchamo. Uzothi omunye ihambela nje noma eyihlalele uyaqala uyabona sekumanzi lapha yani mhlambe kwi-underwear yakhe abone kube noketshezana ngokujwayelekile luba mhlophe. Lutho kuba nephunganyana nako wesifazane kuyenzeka ngoba nabo angithi kuyenzeka be present ngakho ukuthi kube khona uketshezi oluphumayo ngaphansi kube buhlungu izinye bebona ama rash bese kuba naleso kuthiwa ama warts. Kusuke kuyizinsumpa ke iqala nje zingamashashaza amancane ezingaba sesithweni sangasese. Bese siba nalesi ke ngeke ngikwazi ukusishiya ngaphandle sijwayele ukusithola kubantu abakhulelwe. Sisibiza ngosifilisi igama lesizulu kobe ngingakabi nalo umnumzana uMaphisa. Ngisazonicinga nje ngelinye ilanga ukuze sikwazi ukusilishwa. Siyisifo siyasikakhulukazi siyasibahloleke bonke abantu abakhulelwe kakhulukazi ukuze sibone ukuthi abanaso yini ngoba siba nemithelelo emibi kakhulukazi emntwaneni. Sihlasela kakhulu nje izitho zomzimba uthola ukuthi ohlaseleka isibindi kuyohlaseleka ubende kungahlaseleka even amathambo. No, isikhuleka thina emakhaya la ubutshelwa khona mawuzokuluma luma kuthiwa hlanganisa nanka ameva ugwaye bese uyachatha kwasha kwacima. Ngenze njani ke mase ngizwa kuluma luma kunje njeyana ngoba iningi izinto ezenziwayo le makhaya makuthi kunani ngoba sisasaba nje ukuthi uyoxoxa ngayo lento kunesi uvela ubone kuyaluma luma bese try hlanganisa ono kwathi ngichathe ngameva ngqongqoshe wathi angishaya ameva ngohlanganisa bese ngichatha ngawo lapho ke ziyakhala ziyatetema but into yokuqala kumele ngiyenze mangizwa ukuthi kunalezi yini ekufanele ngiyenze. Into yokuqala ukuthi uphuthume emtholampilo. Mawufika emtholampilo ufike futhi ulikhuluma iqiniso. Usho ukuthi inkinga ekulethe emtholampilo iyini. Sikubona ukuthi kuyenzeka umuntu mayisefika emtholampilo bese yashintsha nongaphethwe ikhanda aphathwe ikhanda ikakhulukazi sikubona lokho emadodeni. Ikakhulukazi mangabe izoqondana nomuntu wesifazane kuyena okufanele ayibheke kodwa ke uMnyango usebenza uhamba igxathu elikhulu kakhulu ngoba sesize savula ama-clinic esiwabiza ngo-men's health la khona esizama ukuthi okungenani indoda yithi uma iye clinic ibonwe yenye indoda ngoba indoda iyavuleleka mayikhuluma nenye indoda. Cha ngiyazi ukuthi uNgqongqoshe ukhulume kakhulu ngalamaviki edlule ngento ecishe ifane ngani. Ningabasebenzi ke bezempilo yini eniyenza uqinisekisa ukuthi ke anibahlambalazi abantu akade yesho nje nomunye ukuthi size sisabe yini ke niyenza ikhona ni training eniya kuyona noma into eniyenza ukuthi osefikile phela kangazizwa azize khululekile. Zikhona inhlelo ezenziwe ngoba abasebenzi bezempilo baqeqeshiwe ekuthenini bakhulumisane kanjani nabantu ngoba inhlonipho eMnyangweni wezeMpilo yenye yezinto eqhakanyiswa kakhulu ukuthi umuntu mangabe efikile okokuqala uzokumfanisa nomunye umuntu. Makufika umnumzana uMaphisa ngimtreat njengomnumzana uMaphisa. Ngibhekelele zonke izidingo zakhe ngixoxe naye ngizame nanokuthola nangezinye izinto okungenzeka ukuthi zimxakile empilweni abekade engayinakile. Akangathi nje mangabe kufike yena ethi unesifo socansi bese ngiyakhohlwa ukuthi umnumzana uMaphisa konje uno partner. Fanele ngikhulume naye ngize ngifike ekuthenini uno-partner bangaki. Nakhona siyikhuluma kahle leyo ke ngoba kufuneka sibajaje abantu ngoba mangabe bezojajwa ngeke uzomlapha umuntu mangabe uzokhombisa ukuthi uphinde ube judgmental ngoba kunezinto ongeze ukuyithola. Leya amakhondomu ke ukusetshenziswa kwamakhondomu lithini nina umlayezo nodlulisayo siyazi sekhona lawa besifazane uthini ugqugquzela nawe ukuthi ke ekwazi asebenziseke. Esingakusho nje kuwo wonke umuntu oyibandakanya ocansini ukuthi kubalekile ukuyivikela. Kuqala ekuthenini kumuntu ahlole ukuze ezazi azi ukuthi uyayivikela nje isimo sakhe sivele sikanjani ukuze mangukuthi sekuvele mhlambe sekunegciwane le-HIV akwazi ukuthi asale seqala amaphilisi. Kanti naye lona ozoyihlola futhi sithole ukuthi akanalo. Angithi sesaba namaphilisi adume ngokuthi uPrep sizobe sesiyamfaka uPrep siphinde simkhuthaze futhi ukuthi ayisebenzise ikhondom ngoba phela ngithi uPrep uzomvikela ku-HIV kodwa kusengakhulela umuntu lana kusengaqhamuka zona futhi izifo zocansi lezi so amakhondom abalekile.
khumbulisa umlaleli ekhaya igama lohlelo KZNHealthChatDotGov shalo ntokozo kwamaphisa silisha bukhoma ke namhlanje sila eNewcastle Osizweni awu akumnandi khona lapha ade ngizwa kuthiwa khona indawo kuthiwa iseda iDanawus umakhelwane wayo le ndawo ngiyayithanda le ndawo nginakho nje ukuthi ngibuye ngithi shala la kuyo ngixoxa nobaba uBheki la uNxumalo uyena ke sixoxa indaba enkulu ngoba phela bakwethu iviki lokusula kumhla ka6 kuya kumhla ka10 usuku iviki lokuqwashisa ngezifo zocansi ezihlukahlukene la ekhalendeni lethu loMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali amakhondom lawa ke njengoba siwasebenzisa ikhona nento ethi aya expire kuyenzeka ibole noma ikhondom uwasha nje mawuyithola hlala phekwayo njengayo yonke imikhiqizo ekhona nayo kuyahamba kuhamba idlulelwe isikhathi siyabakhuthaza abantu ukuthi mangabe umuntu ezoyisebenzisa ikhondom kufanele aqala ibheke ukuthi ayi-expire yini ngoba uma ngabe isidlulelwe isikhathi asisenaso isiqiniseko sokuthi leyo condom isizosebenza siyasithi nje umuntu angayisebenzisi kodwa ke ngenhlanhla ama-condom akhona eMajuba yonke ngoba siwafakile ema-tech shop siwafakile emafemini siwafakile nasemagaraji agcwele kuyona into okufanele uzogibela ukuze uthole ikhondom uyayithola nje ngakini la ukhona khona imahhala amahala egoli ngizisimanga kuthiwa lena siyithola mahala la kwezinye indawo bakunika u100 yona egoli kunzima kakhulu kodwa ke akusenani amahala hayi kodwa lo hulumeni wakho uNgqongqoshe ngiyazi ke baningi ke abazola ngathathengiswe Western Cape kodwa hayi le eWestern Cape ngathi khona ngasho ngakhumbula engathi khona impela lapho kunike ukuphambanisa lezi zinto ogoli no Western Cape cha kodwa ke ngiyazi ukuthi njengoba kuyiwe esikhathini sithi inyanga yothando baningi abasebenzisa lokho ukuthi inyanga yothando bese begcina beyithola belingeka umyalelo wenu siyesithi abantu abayithibe bese nilandelisa ngoyitebhisi awubaphe nje kafishane leyitebhisi baqhuquzela njengoba kuyinyanga yothando kuqala la kuyithibeni mawusuyisehluleki ke nazi izinto ongazenza absolutely injalo nje mnumzane uMaphisa siyayisithi aba abstain sithi bengayibandakanya abangakhona ungayibandakanya kodwa ke mangabe sekuhlulekeka sithi umuntu akazame phela ukuthi abe nalowo partner oyedwa bengabi baningi bese sithi ekugcineni sithi akakhondomazi azama ukuba noyedwa ngoba phela siyaqonda ukuthi kuyenzeka kuhlulekeka ayithi amadoda ukushelela yebo kodwa ke siyaqonda lawo kamadoda edifende eseshibilika kodwa siyazama ukuthi abeyedwa Nkosi yami ukushibilika bese ke kudilwa nakho ukushibilika kungcono uma isashibilika kunalona siwabhala kaxela phansi wathi hayi bese kumuntu sesibuma induku bese kuba isipho esinye silandelayo bese kuba esinye nje imiyalezo mhlambe singawudlulisa ukuthi njengoba usoshile ukuthi kuza siyayisithi usuku olukhulu thina esibhekelele ukuvikeleka esifeni sengculazi ukuthi ngizokuthatha men's conference ngomhla ka14 ngeke ngizimfela ukuthi hayi ahlangene amadoda siyakhona siyokhulekela i-load shedding basenjalo lokho kodwa ke bahambe insuku ezingaki ekhaya noma uya 15 no sibonga kakhulu mfowethu siyajabulela ithubo sinike lona siyazi ukuthi njengoba nisebenza la eMajuba kungenzeka ukuthi kunemlayezo vele benikade nifisa ukuyikhipha nenikhiphayo sesingakunikela ithuba nje minitheli lodwa ukuthi udlulise ke manje kodwa wathi usuyidlulisa kuyi-South Africa yonke umyalezo nje singawudlulisa ukuthi uyeza umhla ka14 abantu abajabule bezibheke absolutely besebenzisa ama condom nophuzo lolo lidakayo bengaliphuzi phela kuze kufike ekuthenini bathathe inqumo abangazazi ukuthi bayithathe kanjani absolutely silo myalezo nje singawudlulisa nokuthi mabebona izimoto zezeMpilo senza imikhankaso enjengalena abaphume ngobuningi babo ngoba isuke siletha ama services kubona ngoba siyaqonda ukuthi abanye kuba nzima ukuthi bafike emtholampilo kodwa mangabe sisondela kubona silindele ukuthi nabo besondele bezosamukela bethathe konke esisuke siza nakho hayi ngiyayithanda imessage yakho mfowethu kodwa kulithuba manje ke asithathe ithuba sibonge kakhulu Ngqongqoshe ngiyazi na ukuthi ke uhlale njalo uyiphakamisa lento ukuthi ke abantu abayiphathe kahle uphuzo lolo lidakayo beligweme ngayo yonke indlela ngikhombisa umlaleli lapha ekhaya igama lohlelo i-KZNHealthChatDotGov silisha bukhoma namhlanje sisosizweni ngiyangijabuleke masila endaweni eyisekuhlaleni ngoba sithola nokubona abantu usizwe kubantu ukuthi ke bafuna ukuthini bafuna baphila nani nanoma yini eyenzakalayo kunodadewethu ke la ozongena njengamanje sizokhuluma naye uMrs Thuli Shange okuyena sizoxoxa naye ke ozobe exoxisa into ye-HPV ngoba mawuthi uyabhekisisa inyanga le
esikuyona ifaka ukuthi kusukela mhla ka6 kuFebruary kuya kumhla ka20 March isikhathi lesi ekusuke kuqhuquzelwa kakhulu ezikhungweni zethu ukuthi ibhekwe eduze into yeHPV le ibukelelwe eduze kodwa ngale kokuchitha isikhathi asishone kudade wethu sithi sicela nje ukubingelela uzisho ukuthi ubani kwabani wenzani la eMnyangweni. Ngiyanibingelela Mr Maphisa, ngibingelele noNgqongqoshe wethu. Nginibingelele nonke emakhaya. Igama nguThuli Shange. Ngizalelwe khona la eMajuba district. Awusuka madoda. Ngakhulela khona eMnyangweni wezeMpilo ngisebenza and Majuba district office. Ngi-Co-ordinator integrated school health program. Absolutely. Mhlambe ke sicela usixoxele ukuthi ke yini le HPV futhi ithathelana kanjani. Ubeke nje umuntu osithombeni ekhaya ongeke abe nayo iqhunga empela ngoba kuqhamuka sekunje HPV but ke kuyini lento lesikhuluma ngani. Okay. Uma kukhulunywa ngo-HPV kuyigciwane leli limele uhuman papilloma virus. Okay. Kuyigciwane elithathelana ngokuyocansini olungaphephile. Ngebhadi ke uthi musunalo leligciwane izimpawu zakhona zingasheshi ukutholakala noma ukubonakala ukuze umuntu awazi ukuthola usizo. So ingako nje sigqugquzela kakhulu ukuvikeleka ukuthi umuntu ahlale ayivikelele. Mhlambe ke ngiye ngibone isikhathi esiningi lilamanisa noma lapha yana nokuthi ke linamanisa nomdlavuza. Lilamana kanjani nomdlavuza? Okay, uma umuntu ethola leli gciwane le-HPV kunocwaningo nje olukhona umbiko othi ke kubantu besifazane abayishumi abawu8 bakhona abanaleli gciwane abanesifo somdlavuza wesibeletho batholakala ukuthi udalwe i-HPV virus. Okay. So okukhombayo ukuthi impela kuyigciwane eliyingozi kakhulu. Okuyingakho kubalekile ukuthi ke abazali bethu nabasigcinela abantwana basebenze kunye nathi sibambisaneni ukuze sikwazi ukuvikela emphakathi wethu. Kube nesikhathi ke lama kufika ukuthi kugonyelwa uCovid. Indaba yemgomo yayisithathwa ngokuthi isinokucwaseka kanti ukugoma bekuvele kukhona. Ngabe ke yona lesifo esikhuluma ngaso besigomelwa yini? Kubaleke ngani ukuthi abantu beqhubeke nokusigomela? Yebo, during u-COVID vaccination ibe khona i-campaign noma uhlelo lwayo ukuvikela u-HPV virus beqhutsheka kugonyelwa and kubalekile ukuthi siqhubeke sibagoma abantwana ukuze sivikele or sinciphise amazinga abantu besifazane abashonayo ngenxa yomdlavuza wesibeletho. Mhlambe ke ama benefits nje kumgomo umntwana esemncane for ne-HPV map mawungasathi usondezele uneduze. I-benefits enkulu kakhulu nje ukuthi uzovikeleka ukuthi akwazi ukuthi akhule. Okay. Abelunga lomphakathi elinempilo. Ngoba uma esheshe mhlambe wabandakanya ocansini waseseyithola esenalo leligciwane amathuba ukuthi impilo yakhe ibe mfishane maningi. So ukwandisa impilo yomuntu ukuthi ke aphile impilo equality. Mawungasondela sekhaya ke iminyaka emingaka enengqoqoze ethi umntana aqale khona ukugomela i-HPV le. Okay, lolu hlelo njengamanje silu enrolla or silwenza ezikoleni zikahulumeni si-targeta ugrade 5 amantombazane aneminyaka e9 kuya ngaphezulu kodwa nje as long as eka grade 5. Yeah. Uzothi komnye lomgomo bungakanani ubungozi kumuntu ongawutholileke nje enhloko? Ubungozi njengoba bese ngingachaza ukuthi uma ungawutholile lo mgomo okuwukuthi angithi masikugoma suke sikuvikela suke siqeqesha amasotsha akho omzimba ukuthi akwazi ukulwisana nesifo uma kungenzeka sikungene. So uma ungagomile kufana nokuthi wena uvikelekile. Yeah. So ukugoma kuyindlela yokuthi sikuvikele. Yebo. Manje ke omunye uzothi mhlawumbe ngizwa ukhuluma indaba yasesikoleni. Mina ke ngingakwazanga ukuthi ngiwuthole esikoleni ikuphi la ngaya khona futhi enye indawo engingasizakala kuyo. Bakhona odokotela abasebenza privately la umgomo ungakwazi ukuthi utholakale khona nama-pharmacy futhi akhona. Okwamanje nje kodwa ngebhadi
khipha lo hlelo lolusisa lwenza ngaphakathi esikoleni. Umunye kuzothi ke abantwana isikhathi esiningi kufuneka kutholakala imvume kumzali asayine umzali. Kubaleke ngani ukuthi kuzoba umzali liyakwenza nomzali mayingasayinile futhi kodwa ke mawukuthi akwenziwa kubaleke ngani ukuthi umzali aqinisekise ukuthi usayinile. Okay, iphuze libalekile kakhulu lelo baba siyabonga. Ngaphambi kokuthi umntwana simgome siyaqikelela ukuthi sinayo imvume yokuthi sikwazi ukuthi simnikeze lolu hlelo lokumvikela ngomgomo. Kulindelekile ama-nurse asebenza ezikoleni atrainiwe noma aqeqeshiwe ayayashiye lama forms ama-consent form noma ama-form emvume awashiye ezikoleni ukuze abantwana bawathathe bawasemakhaya. Then emakhaya it's either kuzoba umzali noma kuzoba ulo obhekelele umntwana. Mhlawumbe ugogo noma umalume noma usisi omdala ozokwazi ukuthi anikezele imvume umntwana akwazi ukuthi athole usizo kule campaign. Absolutely. Ngizothi shwinge jubane kancane lapha ku Facebook page ke sithathe nje abambalwa ukuyibona abathi danko kwabenze kahle lapha yam emikhungweni zethu ubusisiwe busi uthetshela iminyama clinic asayibambe ngakho amanesi akhona ngisho noma bhalane wakhona angazi kahle noma unguzama shake yini hayi impela uyibambe kahle lapha ya etshela iminyama Facebook page yethu uMnyango lapha ethi KZNHealthChatDotGov.za. Kubeleke ngani ke kusisa mhlambe ke uzophinde kusikhumbuza ukuthi ke lo mgomo uqale nini uzophela nini nokuthi ke obani abawenza usigoqele nje kafushane lapha. Okay. Umgomo uqale nge-6 February uzophela nge-20 March. Ukugcizelela nje sigoma amantombazane aneminyaka e9 kuya phezulu ezikolweni zikahulumeni ka grade 5. Absolutely. So umntwana nomntwana siyacela umphakathi ukuthi nje abazali noma osiqaphela umntwana ekhaya asayine iform leli elisinikeza igunya nemvumo yokuthi sikwazi ukuthi umntwana simgoma ukuze ezokwazi ukuvikeleka. Hlabeni ulawuleke bakwethu le emakhaya ukuthi seqaliwe umgomo ukuthi umntwana angayitholi igcine ngelanga sengcupheni yomdlavuza ngoba nakho enalesi sifo njobe sisho nje la udadewethu siyacela umkhumbuza ke emakhaya ukuthi ke yithuba lakho leli ukuthi ke ukwazi ukuthi usayine imvume ukuthi umntwana mabefika onesi esikoleni bekwazi ukumsiza. Ubuthela ababangafundi ke ezikoleni zakahulumeni bona basizakala kanjani? Basizakala ngokuthi okwamanje babonane nodokotela laba abasebenza privately noma bavakashela amakhemesi la akhona endaweni. Absolutely. Khumbuziseke umlaleli lapha ekhaya ukuthi igama lohlelo i-KZNHealthChatDotGov.za. Silishaya bukhoma sila Osizweni namhlanje. Ngingahambi ngedwa ngihamba noNgqongqoshe. Ngqongqoshe asiligoqe lolu hlelo ngoba kuhlale kumnandi masilapha. Siyabonga kakhulu Ntokozo sibonge. Kunomama la okade eyobheka amehlo. Absolutely. Usekhona akasondele ngoba siyafisa ukuthi naye ayikhulumela ukuthi uzizwe njani njengoba esebukiwe amehlo. Utheni udokotela wamkhokhisa malini udokotela ngalosizo amnike lona. Okay kulungile yami. Okay esahlela ukuthi ke bebheke ngakuyena lapha mama. Sawubona wema unjani? Njani? Siyaphila siyezwa kuthiwa nawe kwathi uzohlula lapha ke ithini into kuhambe kanjani ukuhlula kwakho? Ihambe kamnandi kabi baba. Kodwa udokotela uthe ngiye emadadeni. Ungithumele emadadeni. Kodwa ngibonga kona lokho ukwazi. Absolutely. Ngoba bengizolo ngififiyela ngingazi ukuthi yini wenze njani. Udokotela wathi cha nginikeza idate yasemadadeni. Uye emadadeni ngoApril. Uhambe uyohlola amehlo akho. Absolutely. Siyabonga koNgqongqoshe. Siyabonga singomama ningadinwa nangomuso. Siyabonga Nkosi yami nisimele njalo. Absolutely. Siyabonga sathi sifuna umbuso. Umbuso lo siubambile namhlanje. Ubambeni madoda lo mbuso ungasibalekeli. Absolutely. Bambeni njengezikhali zamantunga. Awubaki. Ningawuyeki. Comrade amandla. Hawu nanga sayicomrade ugogo. Phambili. Wabona wayijika lento ugogo. Cha siyabonga gogo yazi. Absolutely. Phambili ngoyenzi phambili. Awu wayinyusa kakhulu gogo. Phambili kodwa amaphosa. Awu bakithi uthi umyeni wakhe. Awu bakithi. Ngeke uthi akwazi emadadeni oba unamali.
Yeah. uyenzani lo 2000 Yebo. uphiwa Awu bakithi. uzawuthi mncane u2000 uphiwa Yeah. ungawusebenzanga Awu bakithi. hawu siyabonga Awu Siyabonga. uthi bonga uthanda kakhulu absolutely. Siyabonga kakhulu kumama lapha uthi umkhwenyana wabo uRamaphosa Yebo. uyabondla. Awu bakithi. Awe uyabondla Yebo. uRamaphosa siyabonga kakhulu yena nalo osithumile ukuthi sibalethele Sibe khona lapha. lezinto Ngilalela inkulumo yakhe izolo wathi siyabuya. impela Absolutely, impela absolutely. no asibonge kakhulu and sibonge nokuthi abantu bala Osizweni sibabonile bephuma namanje ama-queues engathi awapheli baloku befikile nje abantu bezobona odokotela siyakujabulela ke lokho ngoba kusho ukuthi abantu bakithi izinto esibalethela zona bayayijabulela futhi bayayithanda siyabonga Kulolu hlelo sivalelise sithi kulungele kwaphaya.